kaSikhakhane ubaba wethu Sikhakhane ngicela ke eze ngaphambili bazalwane nimshayele izandla eseza Hallelujah. ubaba wethu Sikhakhane hallelujah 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 ubaba uSikhakhane uyena uNkulunkulu afuna ukukhuluma ngaye namhlanje inkosi yomusa inibusise Amen. Amen. Praise the Lord. Uyinkosi Babulungile uthembekile egameni lenkosi yethu Jesu. Akekho ongafaniswa nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Wena uhlabahlosi uphakeme ngemisebenzi yakho. Izindlela zakho ziphakeme kanjalo nemicabango yakho iphakeme ayifani neyethu. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla wonke, sikunikeza udumo nasekuseni. Siyayithobisa ke inhliziyo yethu phambi kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele ukulalela nokulenza izwi lakho ngobe kulenzeni uyalezile isibusiso. Siyakunikeza udumo wena ohlezi enkazimulweni elithi izwi lakho uhlezi okukhanyeni okungena kusondelwa kukho. Ungumfanekiso kaNkulunkulu, ungothembekile, ungolungile, ungophakemeyo, ungokuqala futhi wena ungogcina, ungu-alpha, ungu-omega, ungwayefile kodwa usephila kuze kube ngunaphakade. Uwe izolo, uwe namhlanje, yebo naphakade. Awujiki, awuguquki, awuphelelwa ngamandla. Umile kuze kube phakade isizukulwane nesizukulwane. Wena uhlezi uNkulunkulu, uhlezi emandleni, uhlezi ekubuseni nasebukhosini obuphakade. Sikunikeza udumo kuNkulunkulu wethu ongcwele kuseni ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Ngicela ukuthatha leli thuba bazalwane ngenhlonipho efanele. Ngihloniphe ngibingelele umfundisi egameni lenkosi yethu uBishop A.D. Mdletshe egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngicela ukuhlonipha ngibingelela ama-elders ebandla, Baba uMkhungo, Baba uNgconga, Baba uNgidi egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele inceku zenkosi zonke, abefundisi, omama, obaba, ngibingelele ogogo omkhulu, nobhuti, nosisi egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngihloniphe kakhulu kabaphathi bohlelo. Sibonge kuNkulunkulu ke bathandekayo omuhle nasekuseni. Ngibonge nje nami ukuthi nginikezwe leli thuba ukuletha lokho okusezwini likaNkulunkulu. Amen.
Hallelujah. Praise the Lord. Khona kuya challenge uma abantu bebhekele wena ubheke bona. Amen. Praise the Lord. Ngathi asibhekene, thanini amen. Sibhekene. Praise the Lord. Ngiyacela nisilekelele lapha emuva mfoka amapholoba sizobuka nje lokhu kafishane bathandekayo bese siyakhuleka. Amen. Isikhathi enginaso sincane kakhulu but ndikubuka izwi likaNkuluNkulu bathandekayo bese sithatha lokho okusemqoka. Amen. Nginayo ke into ethi bathandekayo maqondana nezwi izwi likaNkuluNkulu liyahlupha bazalwane ngoba livele likufaka emsindweni. Thanini amen. Hallelujah. Kuthi nje kungonakele bese uvela ungena kuphi bazalwane emsindweni. One of the things edala lokho bathandekayo ukuthi uJesu akasiyena nje umuntu nje. Kuyezwakala bathandekayo. uJesu uyinkosi. Sisho sithi amen. Uyini bazalwane uJesu? Uyinkosi uJesu. Therefore into uma eyifuna yenzeka usuke ngasuggest. Usuke ngenzi inqomo. Usuke efuna ukuthi yenziwe njani bazalwane? Yenzeke. So uma uzokhuluma phakathi kwebandla usuke usenkingeni ngoba kusuke kufanele usho lokho inkosi enze njani bazalwane? Kushoyo and ekufunayo. Praise the Lord. Ngizocela bathandekayo umuphu sisi wethu sisi Makhosi. Ngiyacela ama service offline. Praise the Lord. Oh khona mamgaka siyabonga. Siyabonga ibackup. Hallelujah. Ngiyacela ma uzosifundela nje ngesineke ukuze sikwazi ukuthi sikhwabuzele. Ungilekelele mase ngishiya ukuthi sifunda phi ungabusasho. Mangithi sekholoso ungabusayisho lo. Wena ufunde lokho esikushoyo. Praise the Lord. Amen. Sizama ukonga isikhathi lapho. Praise the Lord. Angazi mapholoba iyangivumela. See, experience time delay. I'm not too sure why. Okay. Amen. Ngicela ukuthi take control lapho ngoba angazi ukuthi kwenzakalani ngala. Ngicela unginikeze slide lesisibili. But the first one bazalwane, first slide sibuka la into esemqoka. Ningixolele esilungwini sizozama ukubalansisa ngoba uma mngaka uzosifundela ngesizulu. First slide. The will of the kingdom implementation. Amen. Sibuka into esemqoka bazalwane. One thing okufanele sinote neBhayibheli elivumelana nayo elivumelana elishoyo basically. Amen. iBhayibheli lithi abantu mabeshumayela fanele bashumayele izindaba ezinhle. Leli gama lithi gospel. Amen. Leli gama lithi gospel alihambi lodwa biblically. I know ukuthi ligama vele elingakwazi kuyimela. Kuyezwakala bazalwane. Kodwa igama lithi gospel lisho ukuthi evangelia ngesiGreek bese lichaza ukuthi izindaba ezinhle. Akuphelele lapho. Ezani bazalwane? Ezombuso kaNkuluNkulu. Kuyezwakala bathandekayo. So uma sishumayela maqondana nevangeli sikhuluma ngombuso kabani kabathandekayo. And abantu abashumayelayo banikezwe umyalelo ukuthi fanele bashumayele ini bazalwane? Anikho nibathandekayo. Fanele bashumayele ini? Izindaba ezinhle zani zombuso kaNkuluNkulu. So uma sikhuluma ngevangeli nje bazalwane in a nutshell indaba ezinhle zombuso kaNkuluNkulu. So la into ebalekile ke bathandekayo la sikhuluma ngentando kaNkuluNkulu. Ngicela ukuthi sizomyeka ke lo uma ezoba ngumsindo. Praise the Lord. Okay. So sibuka la the will of the kingdom implementation. Kuyinto esemqoka kakhulu. Ngicela ngiphi slide esilandelayo. Njengabantwana bakaNkuluNkulu into ebalekile kakhulu. Kunezinto engama priorities ezwini likaNkuluNkulu angithi bathandekayo. Khona into ethi ifunana umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwawo nini? Uqala.
Praise the Lord. Nini kuqala. So la embusweni kaNkulunkulu awenzi njengoba ufisa. Awenzi njengokushisekela kwakho. Kezwala bathandekayo. Ngiyacela nje ningibambe kancane because fanele ngisheshise. Embusweni kaNkulunkulu kunezinto ezingama priorities. Once wageja ama priorities uyamelana nalento esizokhuluma ngayo le okuthiwa intando kaNkulunkulu. Because intando kaNkulunkulu yilokhu akufunayo yena hayi mina. Praise the Lord. So la sifuna ukuthatha nje iverse elijwayelekile Matthew chapter 6 verse 10. Mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Amen. Ngicela nibuke bazali. Mawenze njani umbuso wakho? Le demonstration engiyenza ibalekile. Mawenze njani umbuso wakho? Umbuso wenze njani bazalwane? Asikuwo wona uza. Then uma ufika umbuso yini ufanele ukuthi yenzeke? Intando yakho yenziwe kuphi? Njengoba yenziwa kuphi? Okay, let us understand one thing ke bazalwane ngaleli verse because liyayidala inkinga kakhulu and uma ulibuke ngendlela ocabanga ngayo uba nenkinga. Praise the Lord. Maphola ba lento ethi mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini ayisho ukuthi what is happening in heaven must happen on the earth. Ithi lento ayithandayo ukuthi yenzeke ezulwini ayenzeke. Kanjalo njengoba kwenzeke into ayithanda ezulwini nasemhlabeni into ayithandayo mayenze njani? Very important. Because abantu abaningi bafuna ukwenza intando yasezulwini emhlabeni. Amen. Intando yasemhlabeni abafuna ukuyenza. Very confusing. The reason why abantu befuna intando yasezulwini is because ayina responsibility. Yabo? So abaningi abakholwayo bafisa ukuba abantu abahlabelela imini nobusuku ayihlangene nawe leyo nto. Uthani amen. Yabo nje ngakho abantu bese beshelwa amaphimbo ngoba abadalele ukuthi bahlabelele imini udalwa nayo leyo nto. And yasezulwini ngizobuye ngiyichase ngelinye ilanga. Praise the Lord. But la emhlabeni into uNkulunkulu ayifunayo ufuna ukuthi one umbuso wakhe wenze njani? Awufike. Umbuso ufikile umbuso wakhe wenze njani? Kwenziwe intando yakhe la emhlabeni njengoba yenziwa kuphi? Ezulwini. Very important. One mhlambe ke next slide sir. Ngifuna sibuke la kunesikhathi okufanele si understand amavesi ngicabanga ngisadingi ke lokho ngikutshela yabo uyabona lapha. Praise the Lord. So sizovula lapha kuDaniel ngicela ungiphuthumela abakwazi ukubuka la esilungwini sizohamba lapha. Praise the Lord. Into esemqoka bathandekayo ukuthi one kufanele sisi understand isikhathi esikusona. Amen. Kunento efundiswa uMapostle Paul uma ufunda uRomans chapter 9 ekhuluma ukuthi abantwana baIsrael uyababona banokushisekela. Kodwa ukushisekela kwabo akunakho ukuqonda. Kwezwakala bazalwane. That's a very dangerous thing one can have. Aniyamkhumbula ukuthi uMapostle Paul ukwazi kahle wakwashisekela ukhupha abazalwane babulala. Ngoba enhlizweni yakhe wayekhola ukuthi iyona lento uNkulunkulu ayifunayo. Akuzwakali bathandekayo. Ziningi izinto esingashisekela ukuzenza zingayenzi intando kaNkulunkulu. So therefore lezi zinto ezila one ngifuna nje sithi kancane sibuke isikhathi esikusona. Ngicela ungifundele verse 44. Ezinsukwini zalawo makhosi uNkulunkulu wasezulwini uyakumisa umbuso ongasoze wachithwa nobukhosi bawo bungayikunyakayelwa kwabanye abantu. Kungayikushiyelwa kwabanye abantu, kepha uyakuchoboza uqede yonke lemibuso
wona uqobo ume phakade. Praise the Lord. Amen. So uDaniel ke bazalwane siyazi ukuthi umprofeti okukhuluma ngeindaba zokugcina. Ngekhathi zokugcina basically. Amen. So la kwaba mhlawumbe bangafundanga kahle eBhayibhelini la uNebukadnezar niyakhumbula ukuthi waba nephupho. Uma eba nephupho uNebukadnezar into ofanele siyiqaphele bazalwane akusiyona inkosi yokudlala, inkosi ebalekile eBhayibhelini. Because ikwazi ukukhombisa izikhathi nokuveza ubungako bukaNkulunkulu, because at this time ngesikhathi saseBabylon ake awukho umbuso emhlabeni owawumkhulu okudlula iBabylon. So that is why uNkulunkulu needed to make sure ukuthi uza la ubukhosi bukhona ukuza khombisa amandla akhe kugcwale ezincwadini kwazeke izizukulwane ngezizukulwane ukuthi intando yakhe yohlezi imile. So here wenza a prophetic announcement ngesikhathi saseBabylon into ayivezile ke khulunywa ngesithombe ngithi siyakhumbula bazalwane. Isithombe ikhanda laso eliyigolide, amahlombe aso nesifuba what do you call bronze, ithusi la bese kubana la ibhande kuvezwe indaba yelo yegolide. Kanti babefuna nje ukumgqokisa la lo bhuti bathi khulunywa ngebhande. And then la emlenzeni naseinyaweni bese kukhulunywa ngendaba yensimbi nobumba lihlangene lapha enyaweni. Ngezwala bazalwane. Uthi mayiqhubeka ke eqhubeka umprofeti uthi kuthe mase kubonakala lesi sithombe into ebisiyenzeka kuqhamuke itshe lingangoqheshulwa kwesandla. Kwezwala bathandekayo. Uma liqhamuka itshe lingangoqheshulwa kwesandla laqala lazohlakaza yonke lesi sithombe lesi. So uDaniel masechazela ke uNebukadnezar wamchazela ukuthi wena Nebukadnezar uyinkosi enkulu, ulikhanda, uyinkosi yamakhosi. uNebukadnezar bathanda wayenikezwa amandla such that izinyoni zezulu zayifike yena wayekhumula khona la faniswa khona nehlahla. Uthi inyoni zezulu zakhela kuyona, even ngisho the animals of the world zazimobeya. uNebukadnezar bathandekayo aniyakhumbula ukuthi isiprophet saphuma ngaye ngenxa yenkani yakhe. Wahlala 7 years enjengesilwane ehlathini ehlangene ngesangene ngekhanda. But akekho umuntu owakwazi ukuzochallenge isihlalo ukuthi sengifuna ukuthatha isihlalo. Ngendlela umbuso wakho unamandla ngayo. Kuthiwa la emva kwalokho niyakhumbula oDariyo ngithi bazalwane no Cyprus kwangena amaMedo namaPersia kwazongena umbuso waseJavan eGreece. Umaqede lapho kwazongena amaRoma kuchazwa lemibuso yemhlaba. Okay bathandekayo. Prophetically awukwazi ukinterpret iBhayibheli ngendlela ofisa ngayo. Yabo nje la akhosimo sakho la. Bezwa? Because this must be rectified. Abashumayeli kufanele begadi iBhayibheli. UngayiBhayibhelini unento oyiphethe. Amen. Wenze njani bazalwane? Ufana umuntu ophethe iqathe lenyama afika licwilise laphana ezwini bese hambe linikeza abantu. Kodwa akushongo ukuthi yenze njalo. So la akho umuntu onesimo la kukhulunywa ngemibuso esazoba khona emhlabeni. Le okaNebukadnezar usudlulile. Lo wamaMede namaPersia usudlulile. Lo waseGreece usudlulile. Lo Rome ila uJesu azalwa khona la. And uthi umprofeti into ezokwenzeka uma sekufinyelele la ngoba kuthiwa lo uhlakazeke phakathi la enyaweni ngoba ibumba likwazi ukuhlangana nensimbi. Angithi bathandekayo. Niyakhumbula, I don't have time to explain history yamaRoma nana, but wahlukana phakathi kwaphuma amaPortuguese, kwaphuma amaBritish Empire, kwaphuma zonke lezi zinto ezisemhlabeni. Zaqede lapho kwase kuzoqala now umbuso esizongishumayela namhlanje. And okubalekile bazalwane ukuthi prophetically sibe align uunderstand isikhathi esikusona kumkanjani njengamanje. And nama messages ezwashumayela siwagade ukuthi awaveli ini nje kushisekeleni kuphela but engekho ezwini likaNkulunkulu. So njengamanje kune position yebandla okufanele ukuthi lime ngayo. Kwezwala bathandekayo. And it's not a weakest position. Babumkhwanazi. Yabo nje le ukuthi ibandla liwumakoti ayikho wrong. But ungayithathi kakhulu kezwakala because it addresses ezinye izinto. Kune mandate yebandla okufanele ukuthi yenzeke so that this kingdom must manifest.
So uma sikhuluma ngoJesu bazalwane sikhuluma ngomdlalo. So sizothi kancane nje before siyanikela sibuke ukuthi ibandla lingubani phambi kaNkulunkulu. And inamandla elinikezwe wona emhlabeni. Okay, next slide say. What is a kingdom? Yo, bathanda ningixolele ngizothi nje halamuzi because isifunde side lesi. What is a kingdom? A kingdom is a governing influence of a king over a territory, impacting it with his will, purpose, producing a culture of manifesting and reflecting the king's desire. Amen. Kusasilungwana khona. Ubukhosi noma umbuso kukulawulwa kwenkosi iphethe indawo yayo. Kwezwala bathandekayo. Leyo ndawo le ilawula ngokwentando yayo. Bese ukuthi kuleyo ndawo elawula kuyona leyo ndawo ibe njengezifiso zalo oyilawulayo. Hayi enye into. Kwezwala bathandekayo. Becomes very difficult. Matthew 10 sithe umbuso wakho mawenze njani? Intando yakho bese sinjani? Kuphi? Next slide. Ngizama nje ukukhabuzela bathandekayo. Leli gama leli elithi will ngiyacela bazalwane silifunde because kuyigama elisemqoka. Ngiyazi ukuthi linakho nje ukuthatheka kancane kwezwala bathandekayo. Ngeke ngilichaze ke indaba yesiGreek leya, but into yokuqala esemqoka uma sikhuluma ngentando sikhuluma ngedesire. Kwezwala bathandekayo. Lento inkosi enze njani? Eyifisayo. A wish, a hope. Number 2, passion. Lento eyintshisakelwayo. Mhlawumbe let me explain khona nalento leyo uthi ukushumayela. Kwezwala bathandekayo. Igama elithi ukushumayela akusiyona into yokusonta. Akusilona igama eliqhamuka enkonzweni. Igama elithi ukushumayela laba before ibandla lizalwe. Kwezwakala? Igama elithi ukushumayela igama lombuso. It was used in kingdoms. Uma lisebenza embusweni lithi libizwa ngekeriso ngesiGreek. Usuke kuthathwa isigijime herald, a messenger. Ithathe umyalezo direct from the king bese iya kubantu benkosi izosho lento inkosi eyishoyo. Uma kukhulunywa ngomshumayeli, a messenger, a herald, a koruso, kukhulunywa ngomntonjana othatha into enkosini ayilethe kubantu benkosi. Ngizocela niwanaka kancane amagama kubantu banjani? Abantu benkosi. Siyeza la. So fanele ukuthi i-desire, i-passion, i-purpose, inhloso kube i-pleasure. Thanini amen. Ngengihleke uma abazali sebekhuluma bejabule. Thanini amen. Laba abaphatha ama mic la. Hayi la. Abaphatha ama mic mabedumisa bethi uNkulunkulu akwazi ukuyidumisa. Kezwala bathandekayo. Ayikho into enjalo niyezwa. Indumisa uNkulunkulu wayikhipha kuyena. Nawe uma ekunikeza ithuba nje usuke ezenzela yena. Uma uthi uNkulunkulu afuna ukuthi umdumise ngakuvala. Uma ifuna ukuthi umdumise ngenkani ungalihlabelela iculo ngenkani. Uma andizothi manithula amatshe azoziyani azokhuluma. So into leyo yokudumisa ngifuna sithi ukuyiunderstand kancane. Uma kuthiwa pleasure into undaba ezitha noma ubayede ayifunayo kezwakala bathandekayo. Anamandla okuzenzela yona yena ngoba kanciki komunye. So la bese kuba necouncil, iwill yakhe, icouncil, ithuluzi lakhe lokubusa kezwala bazalwane. Ngama magama iziluleko, advices. Then 6, it becomes very strong iba i-decree, umyalo. So these are the stages of understanding ilento ethiwa intando kaNkulunkulu. Must be his desire, his passion, his purpose, his pleasure, his counsel, his decree, then eventually becomes law. Kuba umthetho bese kuba uthi lokho inkosi yabona njengoba yabe kulwandle
yalimisa ngezwi layo. Inqothi yona yayithanda ukuthi ulwandle mayisilibekile alisanyakazi. So there's a bit of a challenge. Ngicela ungiphe le slide esilandelayo. There's a bit of a challenge bazalwane. Uma semshumayela uKristu. I-warning le, especially abantu abashumayelayo. Akufanele uKristu simlimite kuma minor roles akhe. Akufanele ukuthi uJesu umsindisi, that's a very minor role. Thanini amen. Ukuthi uJesu umpriest, that's a minor. Leyo nto yenziwa noma ubani. Ukuthi uJesu uyaprofeta, that's a minor. Whatever. Buka. Romans 10. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu yini? Akubhalanga ukuthi uJesu umsindisi. Akubhalanga uJesu umsindisi. Awukho personal savior lapha. Should khona wrong. Personal savior yabonala. uJesu yini? Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Le yabashumayeli ke le, because awukwazi ukushumayela ubukhosi bakhe. Ukuba yisave, yazi ukuba yisave na ungaba yisave, ingani kudlulele imonto uyibamba ngithi bazalwane. Akusho ukuthi usuyinkosi ngalokho. Ingakho uJesu ngelinye ilanga uthi ningibizelani ngenkosi ningakwenze ngikushoyo. So abantu abashunyezwe lesikhathi bazana uJesu bamaze umsindisi. Abamaze inkosi engumlawuli. Hayiwe impilo zabo wayonke into ekhona. So that limitation itself yenza abantu abangakwazi ukuyenza intando kaNkulunkulu, because uma beyibuka inkosi bayibuka njengomuntu ohlanza nje izono zakhe yena yedwa. Nje yadatshukela inkosi yami yasizwa. Thanini amen. Okay, asidlule la ngoba mhlawumbe kuzosithatha isikhathi eside. Nansi into ebalekile ke bathandekayo, mama ungaka phezulu kwayo. Okay, the lordship of Christ, khona leli gama elithi Lord, King. Ngesibhebhedu ngoba libizwa ngoAdonai, kwezwala bathandekayo. Umaster owner. Angithi khona igama ethi landlord. Angithi umuntu oyilandlord unjani? Lelo gama lama stand ngazi salithatha kanjani? Angili understand, praise the Lord. So umuntu oyilandlord bazalwane ongumnini indawo. Kwezwala bazalwane. Onjani? Ongumnini indawo. So that person is the owner of that property. And in that property kusebenza intando yakhe. Okay? So abantu mhlambe abangazi, uyabona kunzima ukufundisa umbuso kaNkulunkulu lesikhathi sethu ngoba singabantu bedemocracy. Amen. Usho njalo umpostoli Paul uthi uNkulunkulu ukhethile into ezimthakathaka ababaningi abanamandla phakathi kwethu, people of noble birth. So umbuso asiwazi. Abantu abadala kakhulu aba-understand umbuso, kezwala bathandekayo. So uma kuthiwa inkosi kufana nje njengohlanga lomhlabathi uNdabezitha. uNdabezitha angithi niyazi khona leli gama lakhe kuthiwa ungangezwe lakhe. Isho ukuthini lonto? Usho ukuthi ubukhulu bakhe nobungako namandla akhe ancike kwi-jurisdiction yezwe lakhe. Unezwe libanzi, ezweni elibanzi kulawula intando yakhe. Okay. Abanye bangazi Psalms 24 verse 1. Umhlaba ungoka Jehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Ngiyayithanda lo NLT ithi the earth is the Lord and the fullness thereof, and it all belongs to God. Ngezwala bazalwane. Umhlaba ungaJehova kanye nani? Izwe nabakhileyo kulo. Khona into ebazalwane engajwayelekile la maqondana nombuso. Uma uJesu eyinkosi, it means he owns everything. Amen. Yabona njengoNdabezitha, uNdabezitha uma umcasulile uye esibayeni sakho afune inkomo. Amen. Uzohlawula ngithi. Lokho wenzela nje pleasure yakhe, uyamotha
wehlisa ulaka kundaba ezitha. Ngoba nawe uma wakhele undaba ezitha ungowakhe. Abantu baselokishini kosami ngeke bangizwe. Uma ungaphansi kwenkosi uyabona nje ekhona izinto bazana okungelula ngiyazi ukuthi ake sibonge noMaskandi senithe ukusondela kancane kona khona izinto enizongizwa ngazo. Uma insizwa noma umuntu eqhamuka uzasho ukuthi ngiphume esigodini sakuphi because uveza ukuthi ngibuswa kuphi. Athatha into ayenza ingoma yakhe ibe nenkosi emphethe. Aningizwa bathandekayo because uma usuka nje ungowenkosi ngokandaba ezitha noma ikuphi la uhamba khona and yonke into yakho imfuyo yakho ngisho negceke nanengadi yakho eyakhe. Bayazi abantu abadala laba abanye bayobophinde basizwe bona akufani. So ekabani bazalwane yonke into ngeyakhe. Mathiwa nje uhlangana nondaba ezitha athi lethi ikhiye fanele wenze njani? Ulethi ikhiye. Even ngisho wakhele inkosi uma uyokhonza naleli gama ukusafanele lichazwe kakhulu. Uma uyokhonza enkosini yokhonzela indawo awuyi-owning ngisho abethi uswakhe isithabathaba. Nalo umzi wakho uma ingathi inkosi khona ligama ethi udingiswa, you can be evacuated endaweni ungaphumi nalutho ukuhambe wena. Umuzi usale ngoba owenkosi. Usendaweni yenkosi. Msale kunigqoloza abathandekayo. Nizoyizwa lento kezwakala. Abanye balibele inkani, uyake indaba enkani. Praise the Lord. So uma inkosi iyinkosi ilawula ibuse yonke into. Inkosi uma ufunda ngisho uSawuli umprofeti uSamuel ebakhuza ukuthi iyekele lento eniyifunayo aniyazi lento eniyifunayo ukuthi amadodana enu azoyeka yonke into ayenzayo ayoba zigqila zenkosi ngoba wonke umuntu usebhilonga enkosini lento eniyifunayo. Uma inkosi ithi angifuna ukuhamba ngenyawo ngifuna ukugqogqosha kubantu kuzoba okay. Colossians. Oh, lela libhalwa ngani? Colossians chapter 1 verse 16, verse 15. Praise the Lord. So bathandekayo sinomsebenzi omkhulu okufanele sithi ukusondela kuwona. Kezwala bathandekayo. Ngoba ibandla lesikhathi sethu bazalwane lizizwa nje kuJesu liyama VIP. Kezwala bathandekayo. Lilini bazalwane? Ama VIP nje. Kusenkosini la. Verse 15. Yona ingumfanekiso kaNkuluNkulu ongena kubonwa izibulo lezidalwa zonke. Okay. Ma'am, kuthiwa yena he is the image of the invisible God, that is Christ. uKristu uyilokhu uNkulunkulu angabonakali kukho kezwala kwenziwe kwabonakala. Kwisithombe somfanekiso kaNkulunkulu. Leli gama elithi image akusona lento esijwayele lebukwayo kezwala bazalwane. Kusho ukuthi lokhu uNkulunkulu ayikho uKristu uyikhona. Praise the Lord. So uyizibulo lokuqala kuyo yonke into edaliwe. uKristu uyinto yokuqala kuzo zonke izinto. Yes. Asambe. Okuba kwadalelwa kuyo yonke okusezulwini nasemhlabeni. Yes. Okubonwayo nokungena kubonwa. Nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Amen. I don't have time bazalwane because ngizongilingele bese ngiyashumayela la. Yonke into ekhona yadalelwa yena, idalwa ngubani? Ngaye. Noma bekuthiwa kunokubuso khona, ngabe it's a democratic, it's a theocratic, whatever, aristocratic, whatever government system that can be and exist, yenzeka because uyivumele. Kwezwakala bathandekayo.
Angithi thina silindele uJesu ozobuya ngithi. So awukwazi ukunderstand indaba yokubuya kaJesu, wazi umbuso the millennium kingdoms esazoba khona kubuswe lo mhlaba onje. Unga-understand ukuthi kwenzakalani. Kwezwakala bazali. So uma kukhuluma ngezihlalo zobukhosi, izinto ezibonakala nezingabonakali, hayi ukuthi uzama ukuyithatha, ezakhe. Amaphalamende awakhe. Ama-organizations awakhe. Yonke into ekhona emhlabeni, invisible and invisible, whether thrones, powers or rulers or authorities, konke kungokwakhe. And why sekupha abantu, ingakho uDaniel echaza esethi, you are God, the ruler of heavens and the earth. You throne and dethrone kings. Amakhosi abekwa wena phinda suso wena, ngoba yonke lento ingeyakhe. Awukazi ukuthi uyinkosi uzalwe wesifazane bese uyitshela ukuthi wena you a divine being. Kanjani uqhamuke ngowesifazane? Owesifazane uqhamuka kubani kanti? Because that's all part of creation. And that's a gift God gives to mankind. Njengesipho. Okay, ngicela sithathe leli verse ke bese siya ngasekupheleni. 17. Yona ingaphambi kwakho konke nezinto zonke zimi ngayo. Yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla engukuqala, izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngowokuqala ezintweni zonke. Ngokuba kwaba kuhle kuye, ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo. Amen. 19. For God was pleased so that his fullness might dwell in him. UbuNkulunkulu bonke kwaba intokozo uNkulunkulu, ubuNkulunkulu bonke buzohlala kuKristu. Kwezwakala bathandekayo. Kwaba intokozo yakhe. So nayo into encane efanele sibambe. He is before all things, and in him all things hold together. And he is the head of the body. Uyinhloko yani bazalwane? Uyini? Uyini? Uyinhloko yomzimba. Yani. Yomzimba. Very important. Uyinhloko Yomzimba. yomzimba. Next slide. Okay, ngeke sisafunda la sizobamba. Kuthiwa la sizalelwe indodana. Isaiah chapter 9 verse 6. Sizalelwe ini bazalwane? For unto us a child is born, and to us a son is given, and the government will be upon his what? Shoulders. He shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Kuthiwa sizalelwe indodana. Sizalelwe umntwana sasiphiwa ini? Umbuso uzoba kuphi? Uzoba kuphi umbuso? Yena uyini? Yani yomzimba. Umbuso kuphi? Yena uyini? Umbuso kuphi? Yena uyini? Okay, ngicela ukuthi ngiyiyeke le sokuthi sikhulume ngelinye ilanga ngenxa yesikhathi sethu. Kingdom implementation strategy. uNkulunkulu kunendlela umbuso wakhe awuletha ngayo emhlabeni. And ithuluzi elikhulu libizwa ngebandla. Amen. Matthew chapter 18 verse 19 ufundeka kanje. Wena Petru usho njani? Lokho kusho kuyiqiniso. Phezu kwaleli dwala ngizolenza njani? Ini? Amasanga sayidesi kanjani? Kunento ke balekile la. Uthi 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound. Whatever you loose on earth will be loosed. So ngebandla ulawulo lukaNkulunkulu elusekhanda lwehlela emahlombe womzimba wakhe. Very critical. Bese ngokwakhiwa kwebandla bese kuba khona izikhiye zombuso okwazi ukuthi okusemhlabeni nikwazi ukuthi nikubophe noma nikukhulule.
nokusezulwini kanjalo kuyezwakala bazalwane. Okay. Cela sidlule. Bese ke sibana leli gama. Leli gama lithi church bazalwane. Aw amen. Akuselona igama lokusonta. Amen. Igama lithi church, it's a very serious name. Akusiyona lento le khona izindlu nama building ukuhlangana kwabantu. So basically kunama definitions la benza theology bayazi. Assembly of people, a gathering of people called out ones. Those are very generic. Terminology okuyiyona, it's people who are called out by the king to understand his mind and then implement his will. Kuyezwakala bazalwane. Leli gama leli church iqhamuka igama lesiGreek. Anginiyazi anti imbuso lesifunde kuyona ngithi bathandekayo. So ekumbusweni kunabantu I'm so sorry. Angazi noma kuzozwakalani. Angithi niyazi ukuthi siphila lesikhathi sedemocracy bathandekayo. Kunendlela operatewa ngayo. Nike nizobazana bese bethi khona ngisho ama cabinet ezulu. Nike nizwe njalo. So emzibeni kaJesu noma ebandleni kaNkuluNkulu noma embusweni kaNkuluNkulu ayikho icabinet. Kuyezwa ka? That's a democratic system. Ayikho into ethu icabinet. La kuthiwa is the called out ones. Into eyenzeka the emperor uNdabezitha kuyezwakala bathandekayo. Uthi uNdabezitha uma ezobusa uhlalisa abantu phansi. Bafunda umqondo wakhe. Izifiso zakhe. Ikufisa kwakhe ukuthanda kwakhe inhloso yakhe imithetho yakhe bese labantu mayise ebafundisile behambe beyembusweni wakhe la aphethe khona bafike ba implement leyo nto ayifunayo. Unfortunately bazana akusonto ezokugcumisa le because fanele ukuthi iguqula umqondo wakho. Angisho njalo iBhayibheli. Awukwazi ukuhlolisisa intando kaNkuluNkulu umqondo unjani? Noma nga emotional ungajabula kanjani but umqondo bawungashintshanga ngeke ukwazi ukuhlolisisa intando kaNkuluNkulu. Very critical. Okay. So la ibandla ke bazalwane lenza umsebenzi onjalo. Ngicela sifundele ivesi lokugcina bese siyaphuma. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe. Wamisa abe yinhloko phezu kwakho konke kulo ibandla. Elona lingumzimba wakhe, ukugcwala kwakhe ogcwalisa konke kubo bonke. Amen. Sekokugcina ke sesiyavalile. Bathandayo sesiyakhuleka. Bekuyisifundo nje sincane. Umbuso kaNkuluNkulu usufikile usukhona. Kuyezwakala bathandekayo. Yeah. Mhlambe singakuhlukanisa ukuthi ukubuya kaJesu ukuletha ingxenye yokulawula okupheleleyo. Kuyezwakala bathandekayo. But akusho ukuthi umbuso kaNkuluNkulu awufikile. Bathandekayo. UmKristu esezobuya uzogcwalisa. Yabona bathiwa wabeka konke, wakubeka ngaphansi kweinyawo zomzimba ngithi bazalwane. Ibandla lumzimba wakhe wasebeka yonke into ngaphansi kweinyawo zakhe. Ibandla is the local government kaNkuluNkulu ukaddressa yonke into uNkuluNkulu afuna ukuthi yenzeke emhlabeni. And ke bathandekayo for one I must say sengiphuma we are very guilty. We are very guilty. Singayincoma nje phela ngoba sinamathuba okuncomana. But la bazalwane abona ebandleni babomkhungu nceke inkosi fana be kukhishwa ngicela lento ethi ecclesia ayibona abantu ababekhetha ukuthi ubani ozophatha ngisho ezweni who qualifies istandard sasideterminewa ama ecclesia yo akuzwakali bathandekayo into nje ibandla likwazi ukuyenza ukuproduce abashumayeli iabortion yenzeka ibandla likhona but nabantu beqoqana ndawonye bezoshumayela bangayi-address indaba ye-abortion. And the kingdom of God and the will of God was never implemented. And lokho kwenzakala ama result of the failure of the church. Wait.
Because uma kukhulunywa ngombuso akukhulunywa ngokusonta, kukhulunywa ngokulawula kwenkosi, ilawula yonke into emhlabeni. Ezulwini ayenzeki abortion because akuzalwa lapha. I-abortion fanele izolungiswa na. Izongishaya imithi. Kwezwakala bathandekayo. Fanele kuzolungiswa in la emhlabeni. I-crime fanele abilungiswa obani? Uma ufunda Romans 13 uyakubeka awekho amandla angaveli kuNkulunkulu. There's no governing authority except that God which is instituted. It's a pity and a shame ukuthi umkhwanazi uphume outside. Umkhwanazi fanele uzalwa la ebandleni. Because uDavid wayephuma nenkemba yakhe. Ethi mwiphi umFilisti ongasokile odelela impi kaJehova engcwele na. Ephume kuphi bazalwane ngaphakathi. So makhaya fana nalento lethi crusades. I-crusade akusonto okusonto. It's the extension of a kingdom. Kukhishwa ama-resources abe allocated to the agenda of the kingdom. Amatende akusonto okusonto. Amatende kokunweba umbuso. Bathandekayo. Amatende akusonto okudlala. Uma kukhishwa itende kusho ukuthi leyo ndawo iyodliwa. Intando yaleyo ndawo iyaphela. Uzobusa lo okhipha amatende ukuthi akuyewe khona. So ingakho ke embusweni ayikho ownership. Awukwazi ukowna into mawusembusweni. You must be dissolved to the will of the God. Uma ukuthi uNkulunkulu ufisa ukwenza ukuthi tholakala uyilento uNkulunkulu afuna ukuyenza. If God has a certain desire, it must be fulfilled. Buka phela. Anti kusho ngokusocacile basalo. Uyinhloko thina sini umzimba wakhe. So ama desires ethu ufana akhe ahamba kuthina bathandekayo. Uma ifuna ukwenza into ethile uyenza ngomzimba kabani wakhe. So yabo ibandla lidinga a serious training. Because iningi izimpi uNkulunkulu ofana buyinqobile manje kodwa akwazi ukuyinqoba because asisibona abethu sathengwa ngenani eliphakemeyo. So mzimba kaKristu asenze lokhu uNkulunkulu akufunayo ukuze athathe umbuso wakhe ngokupheleleyo. Asinayo into omhlaba mathi ngingayisa ntoni kuwe fanele ukubo anginakho songiga ngiyacabanga ukuthi imbongi yayibona ukuthi ayikho into ephelele. And uma ngiletha ama resources ngingekho involved nginamanga. Aningizwa bathandekayo. Because fanele abuse mina ngokuphelele so that akwazi ukubusa ama resources enginawo. Because uma engambusi mina ama resources ngeke akwazi ukumsebenzela. Yet still kungawakhe. Bathandekayo akekho umuntu waletha into emhlabeni la. Akekho umuntu okwazi ukuletha into la emhlabeni. Noma ungasebenza uaccumulate, it does not come from you. It is for the kingdom and the kingdom alone. It is for the agenda of the kingdom so that all those prophecies could be fulfilled. Webathina sisentaseni isimanga. Sisizukulwana kufanele ukuthi into uNkulunkulu afuna ukuyenza yenzeke ngathi. I-prophet wabona emvuselelo okukhulunywa ngayo uma kukhulunywa ngemvuselelo bathandekayo kukhulunywa nge-restoration of originality.
lokho kuyikho ngempela kubonakale kube yikho. Kusazoklinwa amaphalamende, kusazoklinwa yonke into kezwakala bathandekayo. Funeka abantu abazosubmita to the will of the king. Njengoba yenziwe emhlabeni, yenziwe ezulwini. Thank you, Jesus. Sicela sime ngeenyawo. Thank you, Jesus. Thank you. Siyabonga moya oyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu ongcwele. uNkulunkulu onamandla. Sicela sonke bazalwane sikhuleke. uNkulunkulu ukhulume ngokucacile, ukhuluma ngomuntu nomuntu. Kungathi ungazuyibuza ukuthi wena ukuphi, ngoba yena uyinhloko. Konke sikwenzayo kumele kube ngokwakhe. Awu Nkosi yami, unamandla wonke okuguqula yini noma ngabe isiphi isimo. Asibona abethu singabakhe ibandla, uthi ngizolakha elami ibandla. Litshizwi lenkosi, aningikhethanga nina, yimi uNkulunkulu enginikhethile ukuba nibe ngabami. Cela sikhuleke sonke. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu, cela wonke umuntu avule umlomo athandaze. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu onamandla. Sibonga ukuzibona namhlanje ekuseni. Sibonga ukuzwa isandla sakho Baba sisinyakazisa ukuthi thina singabakho. Siyayinikela uNkulunkulu wethu ongcwele. Phathi impilo yethu. Sihole moya ongcwele. Thatha konke. Thina sisale nawe. uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyathoba Baba. Siyathoba. Cela shaya izandla amandla kaMoya Ongcwele. Siyabonga Baba. Hallelujah. Siphinde sishaya izandla kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Simemeza igama likaJesu. Shout the name of the Lord. Egameni elinamandla igama likaJesu. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Thembekile wena wethu uNkulunkulu, uyabonga. Egameni elinamandla igama likaJesu. Thank you Jesus. Cela ukumemezela abazalwane. Umnikelo kaBaskidi uya kubaba uFaku egameni likaJesu elinamandla. Thank you Jesus. Amen. Anginakho okwanele mina ke anginakho ke